Sanibona zamani Zulu Nation. Ninjani. Yaphila nami. Welcome to another episode of Learn Zulu Every Day Special World Cup Edition. Yebo halala mabhokobhoko. Ngoba bawinile indebe yomhlaba wonke. Asiboneke ukuthi kwenze njani. To watch England v South Africa. Okay, so England bebedlala iningizimu Africa yithina lokho. Iningizimu Africa versus England. Buka ke khona namazulu. How amazulu eJapan baya supporta iningizimu Africa, iMzansi Africa. Hala. Side to side and our numbers across to the left. Key tackle from Colby. Shuts that threat down and now another penalty for England. Okay, now sekushayela i-penalty u-England yathola i-penalty bese bakhahlela i-penalty bathola amaphuzu amathathu amaphuzu awu-3 amaphuzu amathathu nazo Juicing the clock and then nazo locking us up. 3-3. now amaphuzu amathathu The next 3. This to make it a 6-point game. Pollard! awu Pollard nje nangu Pollard nje naye ekhahlela ethola i-penalty eminye imiphuzu amaphuzu amanye amaphuzu amathathu nazo It's good! And right on! Half-time! bayajabula abantu abaseningizimu Africa bayajabula kakhulu yabona ke bayamemeza bathi halala South Africa halala ningizimu Africa bathi laduma. It is all Andre Pollard's boot that has given. Okay, so lapha kuthiwa uPollard uyena uPollard uthole wonke amaphuzu lamaphuzu ngicabanga ukuthi bebe u12 ngo half time uPollard nje uyena yedwa uthole wonke amaphuzu. His side the advantage. That's exactly what they do. They work it hard. Oh, it's a domination. Under the pressure. It is a total domination. Under the pressure. Na yabona lo uthi yebo bafowethu nazo ke Hardest shot at the poles tonight, the longest. Pollard futhi inde kakhulu ukhahlele lo ude kakhulu ngeke nje sesihlala futhi Mapipi putting him behind for arm look out back to Zulu Mapipi uzothini nje hayi i-try elihle kakhulu elihle impela. Brilliantly, they work the short side, good hands from Marks. Across the park, they come, losing it. Arms there, pops up for the toy. Here comes Cheslin Colby bounces towards the fence, beats one, still going. Yabona ke lo muntu ugijima kahle. Akekho umuntu okwazi ukumbamba, okwazi ukumthinta nje. Yabona uyagijima. Cheslin Colby, South Africa, the World Cup is theirs. Ke awu uyagijima lo ngokusheshsha futhi 10 seconds out now. They're about to create history as the only team ever at a World Cup to lose a pool game and go on and lift the biggest prize of them all. Ke sebewinile sithi halala ningizimu Africa nenze kahle kakhulu winile In 2019. nangu Cyril no Prince Harry bayagonana yabona uCyril uthi nidlale kahle uHarry uPrince Harry nathi nani nidlale kahle ngithi uCyril no Prince Harry bakhuluma isiZulu
Angithi vele wakhuluma isiZulu no Prince Harry uyasazi isiZulu impela. Hayi siyabonga kakhulu. Ngicela ni like ni subscribe ningithinte ku Facebook. Ngiyafundisa manifuna ama online lessons ngiyafundisa nami. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle.